Nina bengashana kamenze yaphuza umlaza kameve igama ko Pastor Ricky channel New Flick. Siyabonga kakhulu ukuthi ke subscribe, siyabonga kakhulu ukuthi like le video. Engathi ke ngiyaqinisekisa niyobheka namanye ama video esiyenzile ngaphezulu kwenkulungwane, kanti ukuthi kubalekile ukuthi ungasubscribe, ungalike, ungaba imember ye channel, unganikela ku channel khona account number, ungayisebenzisa umofisi ukunikela umofisi ukupha. Sibonga labo uNkulunkulu abanikeza lo moya ukupha. Qhubekeni ibe nasendaweni samakini. Okunye okubalekile ukuthi ke uqinisekise ukuthi inamba yami uyisenza kuphela ukungifonela, ungangifoneli futhi ekseni before 9, phone after 9 till 5 ntambama. Ungangi-SMSeli, ungangi-WhatsApp. Ngiyazi ukuthi abantu bayathanda ukuphuma ke eceleni beze lokusuka kufuna uyibona ke ningakwenzi lokho enifuna ukwenza kimi. Mina kimi uyafona. And don't beg me ngicela ukuthi mina ngikubhalele no. So sibheka la ulwazi wakamdlalose, ulwazi emdlalose uthi ukuphupha uthenga impahla entsha yokulala. So lwazi uyabingelela, sawubona unjani noma kuyila sawubona ngicela ukubuzana niphupho, uyacela futhi kubalekile thina singama-Afrika sazi ukuthi kuyabingelela kuyacelwa. Awukhulumi nerobot phesha kuphela khona ungakhuluma khona mhlawumbe ungacela ungabingeleli ngoba lapho mhlawumbe kungenzeka ukhuluma ke automated response uzoyithola lapha na ku Google yabo. Kodwa kasenze kanje umaphupha la uthenga impahla kaze ukuthi ungasho into ezimbili entathu nake ukuqala ukusingakusho lokhu mekuhlala impendulo ungayithole yakho kule nto lezi. Number 1 ngenzeke la uphupha impahla zokugqoka sithina kuphawu uhluma uyithenga ngoba lokho kusho ukuthi ke lindele impumelelo inqubekela phambili kokwenzayo noma ke ezokwenzeka kuwe. 2 kuyenzeka futhi umaphupha la impahla zokugqoka sithi neuphawu uhluma uyithenga ngoba lokho ngasho ulindele inhlanhla nesibusiso esizayo kuwe, yabona. Kodwa number 3 ake siphume kancane eceleni sithi ke umaphupha la impahla zokugqoka uphawu uhluma uyithenga lungabuye lisho inkambo entsha enobungcwele ngenxa yenkolo, yabona. Kusho ngenzeka umuntu oseqala ukuhamba ngendlela ethu kwehluka kunalado uhamba ngayo ngenxa ukuthi wena usuna lento enobungcwele phakathi ngenxa yokuthi usuyakholwa kwaba seGalatia 3:27 ngokuba ke nonke enabhaphathiselwa kuKristu nembatha uKristu. Kwaba seEfesu 4:24 nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. 4 kuyenzeka futhi umaphupha la impahla zokugqoka uthola ukuthi ke kuwuphawu uhluma uyithenga lokho kungasho ukulahla ububi, ngasho ukusihlanza, ngasho ukuhlambuluka, yabona, noma ukusihlambulula kwakho. uIsaiah 52:1 vuka wembatha amandla akho Siyoni ugqoke izingubo zakho ezinhle Jerusalema muzongcwele ngoba ke akusayongena kuwe ongasokile nongcolileyo. 5 kuyenzeka futhi umaphupha la impahla zokugqoka uthola ukuthi uphawu uhluma uyithenga osonye likhombo lokuzalwa kabushwa lusho lokwamukela insindiso ngenxa yevangeli likaNkulunkulu. uGenesis 35:2 uthi yena wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke ababe naye lahlani ithixo zabezizwe esiphakadweni nizihlambulule nina niphendulele izingubo zenu. Kanti kwaba seKolose 3:10 nembethe omusha owenziwa musha abe nokwazi ngokumfanekiso waloyo owamdalayo. Number 6 siphume futhi kancane isiphuthi sethu ubheke eceleni kancane futhi kuyenzeka futhi ukubhala impahla zokugqoka sithi na uPaul uhluma uzithenga ngoba lokho kungasho ukuthi mhlawumbe ungase uzithathele omunye umlingani maduze. Futhi kuyenzeka ukuthi umuntu wesilisa uthenga ezinye impahla nje usuzongena ebudlelweni obusha, ngenzeka uthenga amaloko ayithuka ufuna ukuthatha isithembu, ngenzeka uthenga amaloko noma impahla eziwu3 kanti ufuna ukuthatha isithembu zabo 3 noma wona ama-girlfriend awu 3, yabo. Kungenzeka umuntu wesifazane uthenge nawe impahla kanti wena usunendoda ozoyithola entsha. Ngenzeka uthenge zibe u2 kanti usunamadoda amabili wena uyacheata futhi, yabo. Kodwa uma uthenga impahla kuyenzeka kungene entweni ethinta ubudlelwane, entweni ethinta ezothando. Uma uthenga lezi impahla usho ukuthi suka kunomuntu ozomthola noma uzositholela yena wena ebudlelwaneni bese kuncika le impahla oyithenga lozingakhe. So kuyosho ukuthi wena usesithenjini, wena uku-life triangle noma ufuna ukufaka lo muntu onaye kuyi-life triangle.
Number 7 kuyenzeka futhi la uma uphupha impahla zogqoka sithi uphawu lohlumo usithenga especially makungezengane lokho kusho ukuthi kuyenzeka wena ukhulelwe noma kukhona umuntu omaziyo ukhulelwe yabo sikhuluma ukuthi sothenga izengane manje naku-ke sithi number 8 kuyenzeka futhi uma uphupha ukuthenga mhlawumbe impahla zogqoka sithi thina kuwuphawu lohlumo uthenga izengane olusho ukuthi liyakukhombisa noma liyakukhumbuza ukuthi wena kungenzeka waphuphunyelwa isisu futhi kumele kwenziwe into enhlambuluko noma lengane ifune unilungisele leya lento iyakukhumbuza masho ukuthi kade ungazi uyabona so sikuthathele ngophawu luhle uma uthenga lezi impahla sewakakhulu-ke be blessed namba yami isebenze kuphela ukungifonela WhatsApp nge-SMS futhi ungangiceli ukuthi ucela ukuthi wena WhatsApp why uhluke ngani nabanye abafona sabona Kulela